Yo, yes, no mutalambi lapho. Yini manje le nto le? Yo, Ish. Into le angirecognize kahle. Khamba sipoko masiya futhi. Hayi. Nale nto le ngiyayilahla. Ngiyayilahla. Mapensela ngiyawalahla. Evening day. Ekhomba street joyena babathi msase nesikhathi esosoma ice ayi izolo ngisakavile mina nothando bafethu ayi yazi hayibo yini le sikhambeni ngalentsha lena manje sithathe Mafethu uyazi kade ngikhohle ukunitshela ukuthi kade ngihlangana nesinye isibheke esithusayo esinamehlo athusayo ayathusa la mehlo xaxaxele mfethu ayi bekuyini ngisathi Mafethu siyathusa lesa sibheko lesiya mina ngicabanga ukuthi uya kusipoma sinyo uphina alaphaya yimi nothando aloka sithusa okay wait 10 minutes it's ngizonga okay bisele Mazinho, are you here? Kanjani lo katumbona izolo ebusuku? Hayi lo katumbona izolo ebusuku. Mamehlosa. Oh yeah, Mamehlosa. Mamehlosa, are you here? Yo, bafethu sisikhambeni manje. Ilebebeleni usile kimi. Le nto leya isile. Umamehloza usile kimi nami bangishiye nale nto lena bafana bani. Izolo bengekho ngoba bengikhuluma noSipho Mazinho. Athi uyodla bonke abangani bami. Ningasayenzini le nto lena madoda. Ningasayenzini. Hayi, ningasayenzini. Ashende nto le ningalinge nidobhe. Ningalinge nisayidobhe ningalinge. Be continued. Bafethu don't forget. Just a new channel. Kunwet Stickman Animation. Nisearcheni bafethu ne. Nisearcheni lapho ku YouTube, ku TikTok ayitholakali ne bafethu. Atsikisini ku TikTok ayitholakali. Bafethu nibukela wonke ama video kunwet Stickman Animation. Yabo ngathi singama Stickman kodwa sikhulume iEnglish. Yabona le app elchange ukuthi ama subs elchange ukuthi umuntu make voice kube English ya sebenzisa lelo app ke bafethu don't forget to like and subscribe nibukeleni wonke ama short bafethu ngiyacela ningakhohlwa bafethu sizoposta ningasabini bafethu sizoposta nisibukele